Baba, uma wahambiswa yini la ekhaya? Nembuzo yakho ngabe ibheke ngempela. Baba, yazi lento ukuthi izohlukumeza odadewethu. Ngithi angikutshele nje ngoba Sizela ngani uma wami ekhuluma ngaye kanjalo njalo. Uma wami lo baba yazi ngelinye ilanga ngiyosungcwaba ngenxa yama wakho. Ngishayela nje wena uzojalo kusihle. Baba uma wakho notikolosho. Bayasilala uTikolosho. Right like hamba. Ngiyakusebenza ikhanda lapho kwathi. Bengivele ngazi baba ukuthi uzothatha iside lama wakho. Sanibingelela nonke ababukele emakhaya kwi-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela udadewethu osunemfihlo afisa ukuyidalula. Sabo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela ababukele emakhaya. Uqhamuka kuphi nendawo? Ngiphuma eLindelane. Elindelane. Okay. Ubekwa yini lesihlalo sobukhosi? Ey. Angazi sinenkinga. Iqale ekuqaleni. Ngimdala kubaba. Ngena udadewethu abancane. Sikhuliswa ugogo. Khuliswa ugogo. Okay. Hayi ekukhuliseni wethu ugogo sike nje saphila kamnandi siyingane. Kodwa kwaba khona la isidideka khona masikhula. Angithi mina ke. Ugogo ngithi izinto ezisnack sengayi understand. Ezisnacks kanjani? Ugogo kokuqala nje. Ugogo benokuvuka ebusuku. Aphume. Sithi siyambona nangu yabuya ugogo futhi mhlawumbe uyochama nje nangu. Gogo qhamu ngapha athi hayi bazokulalana. Ekuhambeni wesikhathi ngathi mangikhula ugogo angokungithuma nami ebusuku. Ukuthuma phi? Emzini yabantu. Yabona imizi le ecebile. Ecebile ya. Hamba uye lapha ya kaSibanibani. Ufika ubeke lokhu ukwenza ishow ukuthi abakuboni. Gogo yani lento gogo akafuna ukusho. Athi nje enza njengoba ngisho. Mawufuna ukukhulu bemdala ube ngangami. Nibeka into enjani into kanjani lo yibeka? Into emhloshana nje. Into emhloshana ngazi noma kuflower noma kuyimpuphu. Kodwa ufika nje athi ufika uthulule kancane. Kungabi kuningi. Nithulula phambi komnyango emakhoneni kuphi? Emakhoneni umuzi. Sengenza ukuthi nami ngifike ngibheke phela endlini. Yeah. Ngenwa khona nje sangoyini. Ugogo uneqogugwana lakhe lingaphandla akasithumi kulona. Okay. Ekuhambeni kwesikhathi nami ngokukhula phela hayi. Ngiyahlakanipha. Nokulunguza lapha ya. Awuboni lutho kodwa kunobushwereshwere nje into ongayazi. Hayi. Ngelinye ilanga lezi zinto siyayibona ebusuku. Yizini zona lezi zinto enizibonayo? Uma ngase ngithi ngiyakuchazela. Awazi noma umuntu omdala noma ingane, wesilisa wesifazane. Gogo yizile lesiya. Gogo akafuni ukusho. Athi nje umntanami. Mawufuna ukukhulu bemdala ube ngangami. So izwi lakhe amanalo lelo. Okay. Senze njengokusho kwakhe ugogo. Hayi. Lezi zinto lezi ngiyambona ugogo hayibo. Ayimpheli imali kagogo. Ayipheli imali kagogo. Kanti ugogo kuthiwa yizi uTikolosho. uTikolosho. Nemkhovu ugogo. Wena usuthola kanjani ukuthi uTikolosho lapha? Uthi uyasiphela siphatha ama smartphone. Ngiyisesha lezi zinto hayibo. Gogo ngabe uyathakatha yini? Hayibo. Ngizibuza mina. Hayi inkinga ke siyayibona imizi yabantu iyaqala yashabalala abantu nje la konke la isihamba sifaka khona lezi zinto lezi. Ngiyabona umehluko owenzakalayo. Umndeni uyaphela emzini yabantu. Sho. Inkinga iqala lezi zinto mase ngiyinothisa ngempela hayibo. Izinto senginokuvuka ekseni ngiyimanzi. Ngimanzi. Ngiyimanzi. Ezifu adu nomuntu wesilisa. Yebo.
kodwa ngilele ekamerweni lami Sho. ngimuzwe umuntu kodwa ngimboni Kodwa umbona. hayibo Umuzwe ngena kwena. awu ilezi zinto zagogo Wena usuthola kanjani uthi into zagogo? Like yena ngiyacabanga ukuthi asingamsukela ugogo yini izinto oyitholayo ukuthi ke into zagogo. mayingaphakeliwe gogo mayingekho kufanele senze something ngiyasaba nami kuyongena eqhuqukwaneni lapha la gogo Nibona ngani ukuthi ilambile? kufanele nje before kulala sihambe soyiphakela Niphakela ini? amasi wokuxa ngithi ugogo njalo yena maye eyitolo amasi akawakhohlwa Lento sube exposed eminyaka emingakuyona. ekhuleni ngithi bengisasuspect kodwa nje esengikubonile 3 years 3 years. 3 years ngiyibone manje sengixaba nodadewethu laba abancane nabo sebenokukhala ngaloko manje ngiyayibuthe shuthi phela zonke izingane zababa izoqedwa yilento mina ke ngoba ngimdala ngike ngayibekezelela manje mase yehlela naseyinganeni ezincane Isiyinkinga ngagcina ibulala nezibeletho. ntama inkinga ke ukuthi ubaba angazi noma uyongikholwa yini ngoma wakhe Injani relationship yabo? yami nobaba Cha, i-relationship kagogo nobaba. nobaba hayi bayazwana kakhulu bebezwana kakhulu bayazwana kahle kahle manje phela inkinga ngeke affecteke izingane ngibuka inkinga yami sekuthenini uzongekholwa yini ubaba mangimtshela So manje namhlanje sifuna ukufonela ubaba simtshele. ngimtshele Ugogo usaphila. ugogo khona kodwa angazi Awusabi ukuthi uyahleka azikuhleka noma kufiwe ke kodwa. uyalazi udaba So manje awusabi yini ukuthi ke nangobuthi ba close laba bantu uzoyithwala yonke indaba yoyitshela ugogo? ngingayilapho ukuthi angazi uzenzala ngempilo yami kodwa kona egcineni angizukubuka izingane fanele ngikhulumile Ngikhulumela izingane ngoba wena izwi lezingane. Ngicela ukubuza ngoba uthi uthe nodadweni abangaka bawu3? Nizalo umama oyedwa? sala umama oyedwa baba oyedwa Uphi umama? umama washiya gogo nje kudala Oh. sikhule nje sabantu abahlala nogogo vele ubaba ke wahamba ngokumsebenzi Kodwa unayo relationship naye ubaba. Uyayafika zonibheka. nje ngoba usebenzela kude Awusho ke hayi ngiyayibuzela nje angisho ukuthini. Angithi uthe lento lena benithunywa. besithunywa So kungenzeka ukuthi nobaba uyazi ukuthi yena aqhubekane ekhaya. Noma kungenzeka ukuthi naye uyipart of ischeme sagogo. angiboni ukuthi ubaba uyazi ngale ndaba kodwa ke angazi angazi ngoba ngisho efikile nje okafike lethele lokho okuncane akazi ukukhombise lutho Umama akazi asho ubaba ukuthi wahambelana. lutho asikayisibe ne relationship ke noma So anazi ukuthi yini yamhambisa. asazi lutho mhlambe ngenzeka ukuthi Kokuyena ugogo. Kodwa ke ngiyambona ubaba uready ukuface ugogo. Uready ukuface notikoloshe bakhe. Ngoba ke nangithothi koloshe bezwa yonke into so ngenzeka ukuthi yakuzwa kuyimanje nje ngobula. mina ngazi sengilindele noma yini kodwa kusala ukuthi ngeke ngize ngifinale indaba le yona nje ngizoyikhuluma Uzomtshela lonke udaba ukuthi baba. kwenzakalani ke ngaye uthatha siphi isinqumo nogogo notikoloshe bakhe kodwa konobaba fanele azile Hayi. Nezwe lababukile emakhaya kuthiwa asimfonele ubaba simtshele ngoma wakhe ukuthi hayi uma wakhe uyathakatha and ithi indodakazi yona isikhathele isi right ubaba akabona ukuthi kena usilungisa kanjani isarikazi sakhe asimfonele. Asimthinta ugogo ubaba izwe yabona ke manje ke usho sebemeza mina einkambini sengimemeza ugogo. Asimthinta ubaba. Usuready ukukhuluma naye? yebo yebo Sawubona ninjani? ukhuluma nobani Unjani? oh okay Ukhuluma noLungisa la ka Black Life TV. Black Life TV Yebo ka Black Life TV. yebo
Okay, la e-studio ngihlendo ndodakazi yakho ize kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Kunemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Indodakazi yami. Indodakazi yakho le umaqala, umafungwase. Athi ngiyidabali serious. Hayi lu serious ngempela ungasuye nje ngasendaweni enokuthula khona uzokwazi ukumlalela. Yes. Okay, ngicela ungibambeleke. Ungibambela. Sawubona baba. Ngihambe baba, kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila la ndodakazi. Ngisakwazi impilo ihamba kahle kodwa. Mntanami. Asiyalela, mntanami. Sibonge makusaphileka. Hayi kuyaphileka baba. Hayi mntanami. Urice uhlelo. Baba. Izinto ezingifonelayo lezi. We baba khona la engiye ngathi angiyekhona ngifuna usizo la khona engifuna ukuyikhuluma nawe angazi singakwazi ukukhuluma Ngeke lokho baba kuyaphuthuma uma ndala ningalela yebo baba khonto baba bengifisa ukuthi ngikhulume nawe kade ngangifisa ukuyikhuluma nawe kumayelana nogogo uma yebo njani la ngabe usaphila la yebo uyaphila okay baba angazi noma uzongikholwa yini kodwa ugogo unemsebenzi emibi ayenzayo la unezinto azenzayo yebo nami ngifuna ukuphila kahle la awuhlala udabini okay ngiyaxolisa baba kodwa ugogo uyathakatha yebo uthini kahle kahle baba ngikhuluma ngento engiyaziyo into engibonayo nami asengifaka kuyona awukwazi ukuba wathakatha nokuthi engitshele lento mina ngokungitshela lento uma wami usila ngayo la bazile baba uma wahambiswa yini la ekhaya nembuzo yakho ngabe ibheke ngempela baba yazi lento ukuthi izohlukumeza odadewethu ngithi angikutshele nje ngoba sizela ngani uma wami ukhuluma ngayo kakhulu njalo uma wami lo we baba yazi ngelinye ilanga ngiyosungcwaba ngenxa yama wakho ngishayela nje wena uzojalo kusihle baba uma wakho notikolosho bayasilala uTikolosho right like hamba ngiyakusebenza ikhanda lapho kwathi bengivele ngazi baba ukuthi uzothatha iside lama wakho kodwa khona into erongo wena kufanele ngikubhekisise kahle we baba yazi we baba yazi ngekilanga usifica sishiswe nomuzi la ekhaya anam abantu kumayi azikho into ekumnandi mina kufaza into kumanga baba uzofika njengoba kuzophela inyanga ngabufaza into kumanga na yebo nginabo baba uzofika njengoba kuzophela inyanga okay hala futhi yebo baba noma ngicela yebo baba ngicela ukuthi ufike manje la nabufakazi ukukhula ngayo 100% baba abona ke manje ngifakilisi la emsebenzini yebo ngisho ukuthi yafika lapho ukuya imidaba mangifuna ukuthi umntanami awuphinde ukusebenza Wangamtshela ukuthi imkhovi ilala nani? ngiyamtshela baba wami baba iyasilala lemkhovu kagogo baba iyasilala lemkhovu kagogo iyasilala lemkhovu kagogo yabo baba inkomo yomqhoyiso uyokhohlwa iyona kutshela uzela amantombazana awu4 ngoba silalwa ile mkhovu kagogo wena siyalala wena uthela izinto yezo ngeke yakho lo baba ukho awungithembi awungikholwa abantwana asibuze ngifuna ukusebenza ukuthi sike lapho ukhulume le ndaba ngafuna ukuthi akuvele iqoqo ekhulayo impela mntanami yazi all right baba angikafi okay kodwa
uyobona ukuthi ubani onephutha phakathi kwami nawe mase kutshengisa ubufakazi. Sekuqala ngamakhamba manje. Hayi baba ngiyaxolisa kodwa ngeze ngamkhumbula uma. Yazi ukuba uma usakhona mhlawumbe empilweni yethu ngaba yenzeki yonke lento. Kuna manje ayikho enkhulumayo. Sengihele. Usale kahle baba. Akafuna ukuyizwa lento ngoma wakhe. Akayizwa xobo. Hayi shuthi umuntu unamanga. Kodwa yabonga ngoba uzofika ngizomtshengisa bonke ubufakazi. Ibuphi ubufakazi onabo? Nali qhokogwane lapha. But ngaphandle kweqhokogwana khona okunye. Yabo kwale ingane ezincane mase kuthiwa mhlawumbe aziyohlolwa. Ngathola ukuthi ingane ireshiwe. Yazi ibhlungu lento lena ngoba ugogo uyazi usikwenzakalani. Kwazi kahle. Akasakwazi ukuyilawula imkhovu yakhe. Kahle kamhlophe. Ibidla pha eqaleni. Angiyazi lento kagogo mina. Angiyazi kodwa amasona ngiyakutshela ukuthi afakwa lapha kule yandlo. Ufice izitsha sezi-empty. So ngaphandle kwamasi ngisho ukuthi ibilala noba ngoba phela lene isihlupha. Amakhelana ngithi yabola kuthiwa khona sambe siyofaka lento le. Kuyisho njalo asifake emzini ungena intombazana. What? Asifake. So le mawuphada le o lento entisede nihambe nifaka umuzi onentombazana. Nentombazana ukuze bezokwazi ukuthi bayolala nayo. Awuchaza intombazana ukuthi yintombazana. Like ungichazela i-age group umuntu enanimbuka njengentombazane kufanele nifake. Safunakala lokho kosamatshitshi. So ama teenager ethu Yabonje la ku 15. Hawu siqedile shema ngifuna uqamba amanga. Oh my goodness. Siqedile ukuthi nami iyangidla mfethu lento iyangidla. Awungixoxela ukhona umndeni la naye nafaka khona la ujwayele khona kukhona ingane intombazane. Kamngani wami. Abakaze ba report anything kuwena bakuxoxela. Kodwa umngani wami wangitshela ukuthi wayekade wehlolo. Wangitshela ukuthi thiwa akasalona virgin akazi kanjani kwaphela akamazi umuntu wesilisa endi ngiyamazi futhi. So uthi ayikho into ekenzeka kuyena. Uthi nje kunalokho ukuthi akwavuka emanzi. Ngithi kanjani mhlawumbe uchamile mngane athi lutho. So Kodwa mayingichazela ngendlela azizwa ngayo iyona le eyenzeka kumina. So uba wahamba ufaka into kamngani. Khamba mina. Wahamba wena. Yeah. Awuvanga na unembeza usiyofakela ngisho nomngani wakho. Mangifuna ukulala ngidlile. Asithembe kodwa uthi ubaba wakho uzokwazi ukuthi ayilungise okubhlungu ukuthi ke nakezwa lutho ngoma wakhe. Akangikholwa. But ngesikwazi ukumsola nawe ukuba close noma wakho ngiqhamuka ngithi ke na uma wakhe yathakatha ubungeke uyithathe. Kodwa ngoba nginabo ubufakazi Nkosi yami uzoyibonela ubaba. Ngoba yazi ngenilanga ngempela umuntu uyofa. Uyofa. Ngizwile lento eshoyo ukuqinisile futhi. Siyoshiswa nomuzi ngelinye ilanga. Futhi kube kuthiwe kusayile ikhathi zakuqala. Hawu ngabe kade. And I'm sure nabantu phela laba balimalayo bahamba yobheka. Lokho ekukhonje umuntu umuzi oyi1. Ngelila ngabo uhlangana ngempela bathi siyayishisa lo muzi. Sifaka amathaya emqaleni. Bathi ugogo uma ucabanga unemnyama ngakhe. Ugogo sekhulile udlulile empeshinini. So kuma 70s akhe. Inyaka weGrace lo ufana ngabukeni usebheka inkosi uJesu nje. Kodwa yena usaqhubeka. Kuphi? Angazi noma mhlawumbe nayi kwashuwa kuyena ikhwama yini. Shuthi izoshiwa na kuwena. Kuyacaca. Ngiyabona. Yo, nayizwela ababukele emakhaya ukuthi ubaba le akayithathi nje uthi ngeke uma wakhe ayenze lonto. Kodwa futhi ke na kuya understand ukuthi uba ungavuma ukuthi uma wakhe yathakatha. Hlezi kuthiwa khona umama abantu abathatha kodwa ke kwaqhamuka athi wama yathakatha. So ngempela lento lena inzima kakhulu kodwa ke for uyingane ukuthi ikwazi ukukhula zibe right kumele kube khona something eyenziwayo noma ubaba sekuthiwa ke na uyayithatha ke niyohlala naye anithathe inonke noma nitholile indawo because ingane isancane kakhulu. Wena do you have someone empilweni yakho? Ngeke ngazama ukuba akulungi. Akulungi. So ama relationship awahlangani ngoba phela umuntu lokho engaccuse ngokuthi mhlambe ngibhizi nabanye abantu. Ngeke uthathe indaba kanjena utshela ukuthi ungaxoxela umuntu ozwana naye. Hayi no kuyezwakala. Yo siyaxolisa ukuthi going through all this but sike sithemba ukuthi ke na
nobaba azovuleka amehlo nithola umuntu wesizulu akwazi ukunisiza nomndeni. Ngasithembi. Yeah. Hey, siyabonga kakhulu ke babukeli beBlack Life TV kusiqephe sikhipha izimfihlo. Ningakhohlwa lapho EasyBet uBlack 50 capital letters ipromotion code yeni leyo. Siyabonga kakhulu. It's the Black Life TV.